Sinibingelele-ke bebona emakhaya beNgwane TV la usibona njengamanje ke ubukela yona ke iNgwane TV kanti ke lo hlezi naye ke iyona ke ihost yakho uTK Wangwane kanti namhlanje ke sikhona ke la sikhona manje niyabona ukuthi sisendumbeni sinamakhosi esinayo noma udokotela esihlezi naye njengamanje enizozwa kahle ngokuqhubeka kwesikhathi noma ukuqhubeka kweshow ukuthi ungubani wakabani okephi nendawo. So ngikhumbuziseke mbukele ekhaya ukuthi mawufuna ukusifollow abakithi our social media handles ungasithola phela ku YouTube, TikTok, Instagram na Facebook ukuthi nje iNgwane TV uzokwazi ukuthi usithole ke mbukele ekhaya noma ke ungasifonela ke number ethi ke 0849854195 repeat number 0849854195 kanti email na ethi ingwanetv.sp@gmail.com kanti ke sikubingelele dokotela ninjani Ngiyaphila kweNgwane TV ngikhuluma nodokotela lana uZwane uMakhosi uZwane uMakhosi uZwane siyabingelela nje ekhaya sithokozele ukufika ekhaya sijabule lana solapha abantu siyaphilisa nje la ekhaya ngiyaphila la ekhaya abafuna nje ukuyofaka emanzini abafuna ukugeza abafuna uqinisela imizwa abafuna ukunisela izinkamba abagula nje siyaphilisa la ekhaya siyalapha siyaphilisa siyakhulekela umuntu aphile siyakwenza nje ukuphilisa la ekhaya sekuphilile la ekhaya abantu abasondele bafike bezophila bafike bezokwa bafuna ukuphulela abahlolelwana siyalapha nje siyaprofethela nje konke la ekhaya kuyaphila nje na iNgwane TV izibashela la ekhaya izozikhangisa nasizoziveza nje sisobani saba lapha bendabuko phela kumele sikhombise ubulapha bendabuko sikhombise iqiniso emhlabeni into esayiphiwa okhokho nomkhulu ukuthi iyasebenza yalapha iyaphilisa futhi la ekhaya ke siyaphilisa nje njengabantu bonke phela ke kuhlukahlukile ke la ngomina seminyangeni nabaprofeta la ekhaya khona umnyanga khona umngoma khona umthandazo bambisene khona umndawo abawazi umndawo abalaphayo so ke la ekhaya singasho ukuthi kukhona konke amakhosi akhona la ekhaya ke kuhlukile ke phela ke inyanga ayifani ihluka ngesiphiwo somuntu bahlukile odokotela khona odokotela ekhanda khona emlenze khona amathambo la ekhaya nje singasho ukuthi kubambisene kuxubene kuningi sekuya ngomuntu ukuthi hayi wakuthiwa ukuthi ngokugula okanje ke sikushaya ukugula okanje abashaya impulele istroke sakulapha abafuna amagobongo sebenzisela amagobongo ofuna ukuthwasa uyathwasa ofuna nje ukuthi aqinisele ekhaya ofuna ukumisela umuntu wakhe wesilisa wesifazane siyawazi nje simkhandela into yakhe phakathi kwekhaya uthi hayi ahlale nomuntu wakhe afudumale kube kuhle ekhaya kuthandeke ofuna nje ukuyolapha onamabhizinisi ofuna ukulungisa into zakhe zamabhizinisi njengomuntu odayisayo ofuna ukuthi izinto zakhe zihambe kahle empilweni ebona ukuthi usengathi kuyala ekhala ebhizinisini hayi siyawazi nje ukuthi sibasondezele abantu sibanike umsebenzi sibanike into yabo bafike balapha basebenze ebhizinisini ethuthuka ibhizinisi ofuna ukuqinisa ekhaya ofuna ukuqinisa yena uyakwazi ukuthi uyiqinise nje la ekhaya usondele nawe uvele nje usho ukuthi hayi yazi nasi isimo la singibambile ushaya umpulelo impulelo ayifanike khona ukukushaya ukuthi hayi udla nawe umuka nawe kuphela akasifanise inyanga khona ezisho ukuthi hayi ngiyawazi ukushaya kanti awushaya umuntu I like us awushaya nje soqeda phela enyanga abafuna ukuyobusisa nje abafuna ukuyophapathisa siyabafaka emanzini sibafaka epophomeni sibafaka esibeni bafaka ecibini elwandle abafuna ukuyomisela amaladi abanenkinga abaphumela isiso nani abafuna ukulungisela izinto nje phakathi kwesimo sekhaya siyakwazi ukulungisa nakho lokho ngikushiyo phela ukuthi umuntu ungambona emncane kanti ungabuka ubuncane bakhe buka isiphiwo sakhe umuntu ukuthi usebenza kanjani ngesibonge ke nje nathi nje ukuvezwa la ekhaya ohlelweni umsebenzi ukhona la ekhaya siyawuphilisa nje sophethe okay mbona ekhaya siphinde sikubukelele mawuthi la usivula njengamanje ubukela iNgwane TV kanti lo hlezi naye host yakho yena kuthi ke insizwa kaNgwane kanti igama lohlelo lakho ukukhamba lama Africa ke la khona sikhuluma khona ngezinto zesintu kanye ke nabelaphi bendabuko so namhlanje ke sihlezi noMakhosi uZwane la endumbeni yakhe sithe asifike iNgwane TV sizofika esindumbeni yakhe bakithi uMakhosi uZwane njengoba sechazile zonke izinto azenza lezo la ekhaya endumbeni la kwaZwane ke esigodlweni sakhe Makhosi mhlambe ke asinikeze le background mhlambe ungakabe uMakhosi uZwane mhlambe ke uzala maphi nendawo then ke uzofika la ekhaya mhlambe usinikeze background mhlambe ngesiphiwo sakho ukuthi uqale kanjani ukuthi uzibonakala ukuthi wena uMakhosi ukuze nalambukelo buka lapha ekhaya abone ukuthi no uMakhosi ngoba phela njengamanje bakhona uMakhosi Mbumbulu abaganga umsebenzi ukuthi mhlambe banqina ukwenza ama CV nje bamba
ufuna umsebenzi bese umuntu vele ahambe uyothenga amabhayi azenze amakhosi ongesiyena ube enze njani ezama umsebenzi kubantu olufana ukuthi mesenza into abantu bangasizakala. So kodwa ke sisazoqhubeka ngokukhuluma kwamanje awusinikeze i-background ukuthi ungakabi umakhosi uZwane wawubathi uba noma ngubani kabani ozalwa makule ndawo uqale nini lelo bizo lakho? Sibingelele nje sisaqhubeka nalehlelo. Ngingakabi nami umakhosi ngize ngibe umakhosi uZwane. Bengusimanga wakwaZwane. Okay. Ozalwa uMadlamini. Yes. OZwane ke basuka eMpumalanga eDumbe. Oh yes. ODlamini basuka phansi eStern Cape eMampondweni. Okay. Bengumuntu nje onokuvakasha ke phakathi kwamakhaya ke kodwa ke ngigacelile ke kwela phansi eStern Cape kodwa ngumuntu ojwayele nje ukuvakasha kakhulu eMpumalanga ekhaya kaba. Okay. Kuloko ke phela ukuthi ke nami bengumuntu othanda ukuzingela umuntu onokuhamba amahlathi. Sigcine sesazi imithi sizingela izilwane sidayisa izilwane sifunde ukuthi isilwane sokuthi uma ubulala insimba ubulala izinkwa isinkwa ethiwa silapha isifo sokuquleka insimba ke beyisebenzisela abanye abantu njengabantu abaganga abantshontshayo imoto nani ngoba inekhubalo ugcina ngokuyibona ithi mayehle ehlahleni ungabusayibona njengomzingeli uthi hawu ngasibona isilwane ngangasasibona kube khona imthina zihlukile ke izilwane ke isetshenziswa izinyanga nami bengumuntu nje obuya idobele ithi mangidoba ngisemfuleni kunokubuka umfula ubuye ume ngesinye isimo engasiqondi ngibuka abaphathi bakhona ke kancane kancane lo ngiyibuza nami ke ngibuze nomuntu engangimdayisa ethi emfuleni uma kunokuhamba esimeni somfula uzwa emfuleni ubona ngathi uthula iziziba kodwa phakathi nendawo siyahlokoza ngathi sinamagaga sathi hayi usuke ubingelele abantu bakho kwahamba ngathi ngisekhaya ngivakasha ngcina nje sizongihlasela ngempela seqinile sethi hayi usuyawuthatha umsebenzi wakho abo umuntu nje osezibeni isidoba nofana sekhaya kwenzeka izinto nje nakhona safika futhi lesimo samagaga futhi sigcile nje phakathi nedama asho ethi hayi kwangathi sengiyabizwa futhi ngoba sathi masidoba hayi kwasha isimo sekuthi sekumele sigodwe bavele ngaphakama bona abanikazi bamanzi bazivelela basikhombisa ukuthi hayi sesishayile isikhathi sokuthi umsebenzi kumele uthathe. Ngaleso sikhathi futhi ngoba kwangaqali ke futhi kwenzeka usemanzini yonke kwenzeka lonto kusemanzini phakathi. Futhi kwaphinde futhi bayivelelana ngale iphupho lokusho bathi ngoba nanisemanzini nayo into naniyibuka sicela ukukhombisa ukuthi njengoba nanimile nidobe emanzini phakathi sasikho sihleli nani ngiphupha nje ngibona inyoka eyinhlwathi enkulu izithandazele njengoba sihleli nawo phakathi kodwa ikwakuyiyona ephethe ihleli nje phakathi kwethi inekhanda phakathi kwethi isigadile. Kwasho ukuthi nawo ubhuti ke ngangenaye ke sikhula ke sasidoba naye savuka ekuseni nephupho elilodwa safike sabukana phambi komnyango sibiswe umqhamu sathi wavuka ndoda ngalesi sikhathi wathi hawu nawe wavuka ngalesi sikhathi ke ngiyiphupho enginalo wathi nami iphupho enginalo liyafanele la athi hayi bhuti sengimele sibheke indlela yethu ngoba kwabo ukubuya kwamanje kwakuqala kwento sokayi kwaqhubeka sasaqeda ke sayihlala leyo minyaka kuyahlalwa ke phela kufanje khona abanye ke sihlalo 6 months abahlanyele izinyanga sasawuhlala ukusuyeza sibikezelele saphuma nento esasiyiphethe siyiyele futhi njengoba silapha siphilisa abantu akufani ukuphilisa abantu khona umunye phela abanye beke behambe kubantu awulanda into ukuthi umuzi umuntu sethu sewumakhosi kanti awazi ukuthi ube umakhosi kanjani awumbonanga ukuhluphekela uthakhe unothisha lothi hayi wena thatha lento ufike wenze lento uphilise nawe usuyokuthatha umunye uphinde nawe umnike cha nje sahamba sagoqa sayikhothamela inyanga sayinika umsebenzi wayo nathi asinika umsebenzi ethi yasifundisa lokho sikufundisayo okuningi futhi ngeke ngisho ukuthi ngakufunda kuyona ngafundiswa abantu ke mina nabangithuma bathi phuma uhambe uye kuloya muzi bakunika impande ethize bakunika impande yomndaba bakunika impande yomnguni bakunika impande yesu ubuye uze ekhaya base usekhaya sebeyokukhulisa mina ke manje ngoba namanje bengikhulisa bethi hayi qhubeka ke manje uwenze kanje uphilisa abantu nayo imithi ke nama ngeke ngisho ukuthi ngiyayibhala noma ngitshelwa ngokucha nebhuku nje lapho omkhulu wathi hayi ngiyolibeka emqondweni wena mawufuna ukuthi umuntu oqinise iceke thatha na imithi kanje uhlanganisela umuntu umnika hamba uqinise iceke lakhe
mawufuna umuthi oqeda istroke hlanganisa nazi impande hlanganisa amafutha lezi zilwane nalezi umthathe umuntu umgcabe umnike uthi gquma phalazo geza qhubeka ukhothe umuntu wakho lo insisi yakho aphile umuntu avuke abafuna ukwenzela amagobongo akhona amagobongo ana-ke phela singasho ukuthi sawanika-ke ekhaya la sasithosa khona impande okuphilisa umuntu oyokuqalani igobongo akwazi ukuthi umuntu othi uma efika kuthiwani awu unemoya imoya yakho ngoba iphezulu kumele uthwase hhayi akukwazeki ukuthi uqale kanjalo umlaphi phela abanye abalaphi sebesho njalo kuthiwa hhayi ngoba ngathi unemoya hhayi kuthiwa uzothwasa awukwazi ukuthi uthwasise umuntu kanti umuntu angazile ngokuzothwasa la ekhaya mhlawumbe uze ngegobongo kuphela lokuphila lokuthi yena uyovuka aphile kuphela yabo lihlukile futhi khona lethi uma liqeda bayisho lo bona bethi hhayi sesifisa ukuqhubeka siyothatha isigaba sokuthi sifuna igobongo leli elikhulu la umndawo mawuthi umndawo mawuthi lo mnguni mawuthi lesithunywa lesithunywa khona-ke umuntu-ke asifani senyanga athi umuntu hayi sanisukudla konke kanti kwakumele uthathe ukugobongo ngomnyanga lakhaya kuphela uhambe uyophila ngaphandle omunye afike ngesimo sokuthi uzolandela umndeni ahambe naye fike ngomunye uthi uzolandela lesithunywa aphile thotha omunye seliyomnxusa lonke lithi hayi njengoba sakufica kulela khaya sekubona konke siyafisa ukukuthatha konke sikugcine sikusebenzise nathi njengoba nawe ukusebenzisa abanye thotha ufuna ukuvuselwa nobukhosi bakhe khona umuntu phela akaphika isikhwama ethi wahamba olanda isikhwama kodwa akazuye esilanda nje siyakwazi ukuncengela sinxusele uhambe oyenza into yakho usilande isikhwama somkhulu wakho usebenzise isikhwama somkhulu sigezwe sinyakaziswe sisale siphilise ekhaya njengoba abantu phela ikhona imindeni thothi ubani umkhulu wayenyanga ugogo wayenyanga umkhulu noma ubani omunye wayemthandazi kanjalo uyagezelwa nje into zakho bahlambulule labo bantu kuwena bagezwe baphiliswe baphakanyiswe baqhubeke nje umsebenzi wabo ukuphilisa nje kuwena ekhaya ngoba lento ayipheli-ke ekhaya umnyango umngoma ayipheli ihlale ivula usho isizukulwane nesizukulwane ngoba kuyinto ehlala ethiwa awu wahluphisa kwabani ekhaya kanti hayi ngoba sekuhlupho sekubani ofuna ukuvusa lesi yasiphiwo sokuphilisa ekhaya ukuthi hawu la ekhaya nihambe phela nize nikhohlwe ukuthi sasiphila kahle kahle ngiyimpande la ekhaya abanye kuthiwa hhayi sasiphila ngamanzi la ekhaya sabathandazi futhi bayohlala bavuke kuthiwa hhayi yazi ubani ingane yakaba yazi make ikhuleka ke kunyakaze kusho ingane esikoleni ubona ukuthi hawu yazi yaphila into yayo kanti kusuke kuvuka laba abantu laba ababephila ababathandazi ekuthiwa hawu naw yazi ingane yakabani ngalana ayigawule kanje ehlathini imithi kodwa ayikazi yathwasa yazenza kanti kusuke kumkhulu osuke sebuye ethi hhayi mfana wami nawo umsebenzi wakhe ngophawu ngoba manje esikhathini samanje siphila kusona kumele uphile ngabelungu ngapha kuyabheda ekhaya kanti isiphiwo sibuye sithi hhayi awungaphili kakhulu uncinge kubelungu bheka nawo umsebenzi kodwa kuwena esikupha wona ukuthi hhayi philisa nabo abantu nabo bawukuphilisa phinde futhi uphile ngalali kamlungu ibhalansi into yabo thothi khona-ke omunye bethi-ke abafanike kwabasemadala ejudeni khona bathi umlungu asinethinte abathi hhayi kuyophiliswa yithina keze kufika isikhathi sakho umlungu nje ngohlangana nawo umlungu awumazi umlungu bakutshela hhayi wena uma usufuna imali enze 1 or 2 no 3 ugaye imithi ukusebenzisa imithi uthi uyofika umuntu olanda lowo muthi afike futhi nangampela athi awuyazi ngifikela ekhaya nginenkinga ekhaya sishawe isichitho sishawe imibhulelo ufike hawu uthi yazi ngoba umkhulu wayithi angigaya loya muthi ethi 1 or 2 mhlanganise uthi hhayi nawo awufike ukubilisa ekhaya uchela intelezi yakho ugqume ngayo ngigeze ngayo ngicela icela abe siyasho uthi awuyazi uyazi wangisiza lapha kuyasebenza usuyabona uthi kahle kahle lesiyaziphiwo ngisithatha lapha ngoba hambe phela kumele nawe ufuna ukwazi ukuthi uma ngithinta lento ngithinta into kakani ekhaya ubani owayenza lento ubani owayenza kanje mawusuke ukhuleka kunabantu bakhona abakhulekayo so uyazi ugogo wakho wayemthandaza wayethandiswa into kapha hawu siyabona ugogo ongibambe ngala umkhulu ongibambe ngala mase uyabanxusa ukuthi akusetshenziswa sibambe nali ekhaya ukhamba lube lunye lingaloku lithwele yagoqoza sekuzimbili inkamba lokho lube lilodwa njalo nathi zakhe ukuthi silihlanganise
sibanxusa sibacathayo ibanento eyodwa enhlangano kodwa imisebenzi siyazila ekhaya ihlukene miningi kodwa umuntu mayefika siyakwazi ukuthi hayi simbhekele kulowo wodwa mase siyawulalela umoya wakhe ukuthi umoya wakhe uhamba ufune isimo sokukhuphulela isithuba simtshele ukuthi okay ngokwamanje asikwazi ukuthi sigcumele sithi kumele emthini sibe sithunya sithi sifuna ukuphakama ongcono singakunika isiwasho sokuthi ozothi mawugquma ubuhamba manje uhlangana kube into nje ehlangana nayo kuwena ube umuntu okhulekayo nje ubhizi nentaba ubhizi namanzi ubhizi nokukhuleka ekhaya makuvele isimo sejazi uthungise isimo sejazi uphakamise nje lihambe lokusi sijazi lakho khulekiswe iphakama into yakho uvuka uphilisana. Alright Makhosi singakayi kude mhlawumbe awusinikeze ukuthi kahle kahle ugobela wakho noma umzali wakho uma wakho noma ubaba wakho noma ugogo wakho noma umkhulu wakho wasedlozini ungubani mhlawumbe bese kula siqhubela phambili nenkulumo. Uma ngasho Makhosi uMakhosi Nxumalo wakaZwide wakogoba yes Khumalo Plendawo wakhona la elindelane la kuona uNkomorodi nje lahlala khona wangezansi kwami ngezansi kwami mina ngihendla yes yeah wakhona nje inyanga yakhona nayo inyanga Mthandazi sango alright ke mhlambe khona into oyithintile ukuthi omunye umuntu kuyafika igobongo ke mhlawumbe uthi mhlawumbe udle igobongo noma ungene egobongweni uthi inyanga mhlawumbe noma lowo muntu la aqonde naye amfaka igobongo amthwasise awusichaze ngegobongo igobongo kanti liyini lomhlahlandlela noma mhlawumbe yona into eveza umuntu uthi kahle kufunakalani ngaye noma ukhuluma ukuthi wena mhlawumbe ufuna ukuthi adle igobongo lokuphila kanti igobongo lenzani kumuntu igobongo lilodwa lo mhlahlandlela yempilo yomuntu lokuphila komuntu singathini ungafika ugula la ekhaya uthi kuthiwa ngiyafa ibhulu ubhlungu kapha ngapha kuthiwa idle igobongo ngoba nathi asikwazi siqhamuze sithi idle igobongo ngoba ufikela nginokhaya cha siqale ke shisa impepho sikubhulele sikuhlole isho into yakho mayisho ukuthi liyadingeka igobongo mase siyayibheka sicwaninga ukuthi leli igobongo elikanjani igobongo lokuphila noma igobongo ukuthi uyathwasa mawuse futhi sekumele uthwase yilona elishoka kumele kuze kube yimi okuthathela inqumo ngithi hayi mhlawumbe makuphela inyanga uyaphothula uyaqeda uyathwasa futhi enyangeni ezayo masuwe esikala inyanga sisuwe esikala inyanga sithi hayi uyobe uyiphehla lezi inkamba zakho ubuzidle mase usunamandla ekupheleni kwenyanga ungabe usulungiselela ukuphothula mawukuthi igobongo mawukuthi futhi akakahlangane emasentini isike sikwazi ukusho ukuthi sibanxuse sibacela sithi ngoba umntwana kusenzima isike sicela ukuyibhekisa phansi abe yophuma yobheka kubelungu awufuna inkomo zini lezi phela ngoba sesadlela abelungu inkomo nemfuya sena sekumele sisebenze imali kubona ukuze sikwazi ukuqhubeka imfiso zethu umntwana wazi ukuphothula kwazi ukulungisa into zakhe kuthi ke phela mase sekufike lapho isigaba sokuphothula futhi ibona bayosho ngensuku zaphe zogcina nabo futhi bawumkhombisa ngawo sisimo sokuthi mhlawumbe uyovezela amabhayi elomnguni ibhayi lomndawo ibhayi ledlozi lovuma idlozi yibo bona sebemidlalela ethi hayi nawo lamabhayi ngokuhlwana kawo kanje wena uyena kwesemile mina achazele mithazi ma noma baba ongithwasisa ngivuke namabhaya alomnguni elinebhubesi elinempangela eline njengomuntu othwaselwa waqeda usuyahlaziya uthi hawo ibhayi lengo limele umngoma ibhayi lebhubesi limele umnyaka ibhayi lelinempangela limele umndaba usuyabona uthi hawo wasebethini nomuntu okhombise nawo amabhayi usuyasho ukuthi hayi usene etheni umkhulu ucela ngimqhubekele nazi izinto ngimqokolezo sesiyabuka lapho uthi ngoba ethe imqokolezo nomphathele zona futhi uyesethi ngithatheleke lomnyanga ngithathele lomngoma umthathele lesikhwama somndaba ukuthi
umndawo okuvuma kahle izizwe zizonke ngokushuhlukana kwazizwe suke sihlanganeke lapha abaxenzayo abanye phela umndawo abawazi ukitwa ngamadoda umndawo wazi ezalukwazi masukuthi ke umnyaka obamakhehle masukuthi umngoma kuhlangene khona amakhehle khona isalukwazi kuyashiyana ke kona kuyenzeka futhi ukuthatha ikhehle uthathe isalukwazi thothi mhlawumbe uma baba wayinyaka wayisango mkhulu noma ugogo futhi ngapha kababa kama beke bese sebeqhama sebephathisa bonke bethi sicela usiphathele la nasi isikhwama sekunika awuvuka usebenze ya useqhamuka kanjalo uthi ke mase uthi omunye uzothiwani nali igobongo akudlela nje ukuthi uphile abaningi phela bazothi mawudla igobongo hayi useyothwasa useyenzani cha kanti kusuka ukuthi uvuke wena uphile uphilise idala zakho ube right empilweni iqaqeke ivuleke imisebenzi yakho iqaqeke konke nje ukufisa okunye nokunye kube nempumelelo ngoba ziyenzeka phela izinto ukuthi ufisa ukuthi ifisa ukuyosebenza endaweni yokuthi ungenza ukuthi kodwa uyasebenza into eningi awuyiboni ziza kwena inhlanhla unokubona ukuthi ngithi mina mangilungisa mhlawumbe ekhaya ngithi ngenza amatiye ngenza ukuthi kube ngathi kuyabheda kunokuthi kulunga kanti isimo sithi qala lapha usondeze thina mase sisondele nawe sesiya lapha ke emsamo wasekhaya ulandela abababe bengalandiwe ngoba phela kuyenzeka egobongweni khona emakhehleni sezalwazini iseyingane hlukile nje amanono indike indawo ngokuhlukile indike indawo inono alright okay Makhosi mhlawumbe ke awusingeleke in details to iwasho zakho noma ipharmacy yakho ke manje sisina to ipharmacy manje sisichazelile ngawe wasichazela ngazo zonke ngawonke ama department akunyanga noma ukungoma mhlawumbe awusingene nje kwi service ke yakho nje manje ngokwasendumbeni yakho ngokwe-pharmacy mhlawumbe ke njengoba usubalile ukuthi ulapha zonke izinto lezo ezibalile ziningi kakhulu ngezweli kodwa awuphinde uzame futhi usichaze ukuthi la ekhaya ukulapha ngamalini ukuthi la ekhaya ulapha ngamalini sifisa ukuthola leyo nto mhlawumbe lo bukele njengamanje usengizwile futhi ukuzwa kahle uhambisana nawo kodwa usefisa ukwazi ke manje Makhosi uzwana ukuthi kodwa ke athini ke amaxabiso akho noma zithini inkomo zakho ngokwenza lokhu nokuthi so that ukuthi efisa ukuthinta ukuze ukwazi mhlawumbe ukuthi umsize ngoba phela kuhle khona nakuba usuzwile ukuzwe konke ungezwe uhafa ukuthi mhlawumbe okay sezwile ukuthi mina ukuthi into eyiningi azenza kodwa zimali nezinto lezi bekuthiwa zenza singasho ke la ekhaya ngithi hayi umisa igobongo ku 2.5 umisela nje umuntu igobongo qeda phothule kusiyahluka ke mase kunyukela ke inkambeni ezinkulu ukuthi ufuna ukuyodla umndawo noma umnguni noma isithunzi kuyashiyana ngenkomo zakhona futhi ayifani futhi manje mama yakho iqala 2.5 yeah qala 2.5 kuyenzeka mhlambe ke lelo likhulu ngoba phela naleso sedinga izinto ezinkulu zakhona singasho ukuthi 3 kuyashiyana nje kanjalo okay hlukane sesingasho ukuthi awulelinye elomnguni singasho ukuthi 3,500 kuyashiyana nje kancane okay kancane sikhona ke neyiwasho zokugeza abantu ukuthi umuntu ayihlambulule umuntu wesifazane mhlawumbe osesikhathini sho wesilisa akusho ukuthi ngoba wesifazane osesikhathini cha nawe nje wesilisa sikhona isihlambulo sedlozi kahle sokuhlambulula idlozi lakho ligezeke lihlambuluke ubonakale nawe ebantwini uthi hawo nawe ungumuntu ngoba phela sifanisa abantu ukucwasa kusho umuntu ethi hawo kubuka ubani awu kwasha kwacima kanti yini amathunzi nawo ohamba nawo amadlozi akho iwashe kanjalo zibe 100 rand yabo zokugeza senhlanhla sikhona sokuthi ugeze nje uqaqeke into zakho uvuleleke imisebenzi ukhanye so leze kanjalo mase kubeka izintelezi zokuchela ekhaya zibe 300 mase kubeka ishiya zashiyashana futhi ngoba khona nalentelezi insizwe kodwa la ekhaya ubukwazi ukuyikhotha uyichana ingene emzimbeni sesingasho ukuthi hayi lezo zo 4,500 hayi lezo zo 500 yashiyana nje ukuthi
ufuna iyani ukhona neyokuthi uyishise mawuthi umuntu onamabhizinisi ufuna udonsa ama-custom ikhona ilapho nje ko-500. Alright. Ukhulume ngendaba enkulu yokwakha imizi nale ebhidliza imizi. Angiphinde lento. Ukhuluma indawo enkulu yokwakha imizi nale ekwaziyo ukuthi kubhidlika imizi le yothando. Uthando mina ngasekho umuzi uyafa. Yabo. Le khuthaza imizwa yabantu ke uyaba futhi ngicela ungene kuzona lezi zinto yokwakha imizi ukuthi mhlawumbe umuzi wenza kanjani ukuthi umuzi ungafi mhlawumbe abahlanga ukuqabana mhlawumbe umunye umuntu usethi no imizwa yami siyangikhathalela manje ngiyafisa ngithola imizwa into ezobooster mhlawumbe ngichaze lo eyiphuzwayo ngidudule ngiflash imsipha yami ikwazi ukuthi kwasheka ikwazi igazi flow kahle lamanzi flow kahle namafutha flow kahle emzimbeni ngiphindele kwi-system yami ngibe healthy ngikwazi ukuba namandla ube insizwa hayi zikhona zikhona like kanje sinazo esikumisela uthando abasebebhidlikelwe imishado omunye indoda phela kubona ukuthi indoda iyajola endaweni khona nje sokubamba umuntu wakho umuntu bambane nje uthandane kube khona abuke wena nawe ubuke yena nje kungabi khona ukuphazamisana sikhona futhi nje sokushaya ushukela nje ekhaya unyakazi phela kuqaqekele umsipho egazini abafuna ukumisa induku iminduku nje awukhona nje usukwazi ukumjabulisa lokho ligobe ethi hayi ubaba asakwazi ukumjabulisa sefanele umama ze ucabanga ngaphandle hayi khona nje lezo induku uthi nje umama nje nawe umqinise aqine uthande ekhaya kube khona futhi imali nibambane kahle nje nithandane nje hawo ngokweqiniso nje hawu phela kukhona phela umuntu kamthandi omunye uthi usebona nangaphandle sesayini ukuthi nje ngoba ngishadile ekhaya noma ngineyingane kasemezelo lo kodwa ahlahla kusekusutha la sesutha ngaphandle siyanana manje hayi khona nje leyo nduku leyo umbamba umama nomama mayefuna ukubamba ubabi khona bambane kube imfudumalo kujabuloshe neyingane kube mnandi alokuthi uma akekho ubaba hayi khona nje izimo zothando nje hayi siyakwazi nazo ukuyilungisa kuhlangahlangene abafuna isiqhabo sikhona isiqhabo abafuna ke phela lokho ukuthi bakusebenzise ngalapha ngaphansi kukhona ngakho siyakuthola nje yatholakala nje ofuna ke phela ukuthi ukufaka uyafaka ufaka egazini ukufaka yatholakala kusuke sekukwena ukuthi simo siyabuka nawe into yakho ithi ikanje hayi besenze kanje uzofika uwenze 1 no 2 kufike kulungisa isimo sakho sothando. Alright ke makhosi ungixolele ngoba nje nginawe sixoxa nje ngime esikhaleni noma ngimele ababukele emakhaya ingaho ngibuza nje ngibuza kodwa ngibuzela bona kahle ababukayo abafisayo ukuthi basondele kumakhosi uzwane bese bayasizakala mhlawumbe nango osifazane uthi mhlawumbe yena insuku zakhe manje sizamgeja anothi sizamgeja asangeni ngesikhathi sifanele angena ngaso mhlawumbe siyadelay ungena omunye athi uyangena aphuze ukuphuma endaweni yakhe endaweni yabesifazane mhlawumbe omunye futhi uthola ukuthi ngizama ukuthi ngiqoqe imibuzo yami bese uyayiphendula ngokuyilandelanisa omunye athi mhlawumbe yena unenkinga ukuthi abantu besilisa sibambaleka mhlawumbe nawe siyayinyeza ngisho uyinyeza uyasaba ngisho ukugumulela umuntu wesifazane umuntu wesilisa uma imgumulela uthi uma delele nomuntu umelele nomuntu wesifazane nomuntu wesilisa umuntu wesilisa umuzwa enaleli phunga analo uqhapha uba namanzi aqhamuka kuyena anukayo noma mhlawumbe bakhala ukuthi unamanzi emzimbeni kodwa mhlawumbe futhi naleli phunga abanala agcina eseziyenyeza mhlawumbe unakwazi ukuthi umuntu kanjalo umlekelele makhosi bakhosi ubani umuntu kanjalo hayi siyakwazi ukumlekelela la ekhaya ngoba khona abanye thothi ungena esikhathini uyopha nje kuphela kodwa mina lo umuntu wakhe loya kuyanqamuka mayoza kuyena siyakwazi nje ukuthi sikushaye lokho sikulaphe sinike umuntu wakho ozolokuphuza ukuklina isinye usuwashe ngesinye usiqoqile usibuyisele njengendawo yaso ugcina ukwazi na ukuthi uye ngesikhathi sakho ngeinsuku zakho futhi bahlukile ke phela abantu besifazane khona omunye
mhlawumbe izinsuku eziwu4 enyangeni mayiqala khona oyiviki izinsuku mhlawumbe eziwu5 khona oya 7 days yabo thothi khona umoya akasayi u7 days useya nje mhlawumbe ko14 days sekuyeqa azathi hawu kazi kwenze njani yabo sikhona into kanjalo nje edila nalezo zinto nje lapha eziklinisini zingakhlini phela usho umuntu esifana nomuntu esilisa naye uyawasha kanje nama ufuna umuntu nje uyasho ukuthi hawu asengibhajiwe phela ngoba phela nezinsizwa sekuyacoshwana phela seyicuphe imgogo manje nakho lokho phela umuntu wesifazane phela mayethi nginephunga nginesimo samanje kusuke kunento vele umgogo esuke ifakwe enkingeni ekuthiwa hayi wena ngiyokubamba kanje uzungihamba sabalala kubantu hayi siyakwazi amanje basikhuthele yabo athi ngiyakunqonda nje la ufuna ugobeka hayi siyakwazi umlapha nje umuntu esifazane simnika imbiza yakhe achathe ngayo ayiphuze enyaqume ngayo clean nje system yakhe clean yena umzimba kuphelele leso sikhathi imbuzo ukuthi kuhamba kanjani uma ukuthi futhi kusaqhubeka samnika futhi saqhubeka uncenga ngayo futhi kuze nqamuke kuyanqamuka futhi hayi sengeke nqamuke kuyaphela nje udumo into ephelayo nje futhi aqale ke kuloko kuleso simo khona sengahlangabezana nabemkhalela engabanika into yabo nazi nezimbiza zakhona futhi azikho izona lezi ey'ngenhla nje ey'hlalele bona abantu ethi hayi yazi ngikuthi hayi nasi isigubhu sakho thatha 200 wakho nyaka isigubhu uyiphuzele into yakho sekunika okuseceleni kozoqhuma ngakho olokulwa ngakho nakho ukuthi hayi phela lento ngoba ziyahluka lezi zinto khona ey'fakwa ney'lwane nani nani ey'hlukile ey'lwane eziqhathanisa usizo olungafani ke ushaya nazo nangala uyaphuza uyachatha kuphela ngoba akawe ngapheli kuyaphela sakushaya kuphela nje awuthi ngiyakuzama akuthiwa uqonda kahle lezi kusele nazi sewinto engiyaziyo nje ukuthi hayi uma umuntu wesifazane useyophavu hayi nayi imbiza phuza wena la uzozwa ngayo futhi hayi sekulungile sekuqondile hayi kuyaqonda futhi impela abakusuke kufake nalezi zinto ey'hlakazayo ey'bulalayo lapha ngaphakathi emzimbeni ey'dedela isimo ukuthi sikhululeke kahle sigcine sibuyela-ke ngenjwayelo yaso gcine futhi nawe usuzwa ukuthi hayi eyazi sengumuntu sengiyileya nto ebengiyazi hhayi le sengitshela ukuthi ima ngiphathi kwabantu ish sekumele ngiphathe lokho abakugqokayo abantu besifazane ngoba phela manje ngeke ngifike ethwekile kungonakalanga yabo ima ngithi ngiyobheka loya ish kuvele kujika isimo indlela entothi ngisuke ekhaya ngisela kodwa mase sengilapha awu sekonakela hayi siyakwazi nje ukukushaya lokho la ekhaya simlapha umuntu aphile asijahile ukuthi hayi sifuna ukuthi hayi imali besisho ukuthi thatha nayo eshiye leyo mali okhanyisela lokho kokuqala yabo ebusebenzise nawe ubone oqala ungadla ukuthi awu nganika umuntu imali mina manje ngisasiza hayi thina sijahile ukuthi ngisigijimisa imali ofela ukukhanyisa ubuyosebenzisa ekhaya ubone umehluko bese uyabuya phela kubona phela ngizolungisa manje yayibona iyangisebenza sengiyayifuna futhi ngihlale nayo ngoba izinto emile kanjalo umuntu esifazane kumele ube nazo hlahla uhabule ukuthi awuchaza isikhathi wakuyenzeka phela mhlampe abafana nabantu bekhona nabaganga ithathi ngibekele imeqo ozobulala wena esingezansi ugcine nawe usuluku ungene endaweni kanti yenza mhlampe wayequmbulelo orong ngoba phela kunezilwane ngaphandle ekhandayo vele-ke ey'cishe ifane naso isimo sabantu besifazane njengayimbila khona impilo esifazane ihleli yonke yabo-ke abaganga-yo-ke bayazi azi nabo ukuthi uma ufuna leya nto ngeke ungayisebenzise nayo ake kube kanjalo. Alright, Makhosi, mhlambe awusho izinamba zakho la khona bakuthola khona abangithola khona ababuye emakhaya yeah sinika nje just number engithola kuyona it's 0694 92 59 22 ithini 0694 it's 0694 92 yes 59 22 0694 92 59 22 mina ufuna uMakhosi Zwane nakwengwane TV sangafona nje nisho ukuthi yazi sabona le video yaMakhosi sacela yona la number yena kwengwane TV sangafonela ngengwane TV usangangithinta ukuthi Makhosi kunomuntu ofonayo sicela umdlulisele number yakho
Kodwa na kwingwane TV ngizithola inamba yami izovela nje abafuna usizo likhona ekhaya ekhosini bakazwane buningi ke nakukhosi oDlamini ke ohlatshwayo okhanyile uhlukahlukana yabona nje baningi uthanda abakhulu sikhanye sidathina la baningi bayasondela phakathi kwale ekhaya hayi baningi nje ohadel bakhona la ekhaya. Alright. No, mhlawumbe ke ake ngibuzele umbukele ekhaya ukuthi mhlawumbe unayo i-social media handles ama-social media ukuyathola ngo-Facebook o TikTok. Ifoni wami manje isakukhiphile ngisazozama ukuthi ngithole leyo foni ezokwazi nje nge-English izinto zami kahle kuyona uTikTok o Facebook. Wale khona isahlupho manje kodwa ungangithola ku WhatsApp WhatsApp wona le number yafoneleka futhi. Mbukele ekhaya sibonga kakhulu njengamanje ke ukade usibukela njengamanje bukhoma bukela ke yona ke Ingwane TV kanti ke la sikhona sisekuyona ke indumba ke yakhe ke bakhisi uMakhosi ungubane Uzwane uMakhosi Uzwane la endumbeni la sihlezi khona naye njengamanje esechaze konke lokho asekuchazile bakithi ngokwaba service akhona ahlukahlukene nanokuthi usiza kanjani ikhumbuzise ukuthi uhlelo bulibukela ke mbukele ekhaya lona ke ukhamba lwama-Afrika la khona ke mbukele ekhaya sikhuluma khona ngezinto zesiko sikhuluma khona futhi nabelaphi bendabuko namhlanje ke besihambele khona ke endaweni ke khona lana ke entuzuma elinelani kuyena ke uMakhosi ngikhumbula ngene Makhosi Uzwane uNtshoshwa akiba ke singisa ngivela ngikhomfuse yabazo Uzwane impela ke uMakhosi Uzwane uNtshoshwa ke bakithi la sikade sihlezi khona naye ke endumbeni yakhe echaza ke kahle ke ngomsebenzi wasedlozini mhlawumbe ke mawuzichazela mhlawumbe ugqisela phansi sesoshiya nje uhlelo mhlawumbe umuntu onesiphiwo kulindeleke ukuthi aziphathe kanjani uma umuntu onesiphiwo sobizwa labaphansi. Ma umuntu onesiphiwo nje into yokuqala inhlonipho ukuthoba wena uyitshele futhi ukuthi hayi engikwenza ngikwenzeli mina ngenzela abantu abasebahamba kodwa babuya kulomhlaba ngesimo sikamoya baphila kimi ukuziphatha kahle ungazinyezi phambi kwabantu ungenzi izinto ezingagcina na ukuthi mawuphuma emphakathini kuthiwa hawu ubani lo yowenza kanje hawu singaya kanjani yabo kuhlukile kumsebenzi uyahlonishwa umsebenzi ungathandi izinto kakhulu ungabe umuntu ohamba uvanze kuthiwa bona le matshwaleni bona lephi hawu suyabatshwaza kuthiwa hawu na ngiyangale kuthiwa hawu beshawa abantu ngala kuthiwa ungala cha hayi umuntu nje unabantu abadala ozazi ukuthi umuntu ohlele usithe sekhaya mongeke ekhaya usukhishwe leso simo sakho esithi hamba wenza le nto ubuye uhlonipho nje kumele ibe khona uhlonipho umsamo wakho uhlonipho isigodlo sakho uhlonipho abantu basekhaya uhlonipho nje ushingane encane uhlonipho nje yilapho into yokuqala uziphatha ke phela ke kwenzeke phela sinaba abantu nathi ke kuthiwa uyathanda la uthanda khona kodwa kufanele ke uzuthande ungathi uthanda isizwe sonke cha hayi iba nalabo bantu bakho nje abazibayo ekhaya abazibayo emsamo wakho ukuthi hayi makufike mhlawumbe ubani wakabani hayi kuphelile yenzeka phela namakhehle esinawo nezalwazi esinazo siyaswazi khona ayamashende khona engawona amashende yahluka ke sekubonakala ngumsebenzi wendoda ethi hayi lathi le ndoda ayiphethe yile ndoda eyishende yayishendeza kakhulu yayibathanda abafazi sesewonto hayi wayibanjwe lapha kubonakala ukuthi nomunye uMakhosi osifana hayibo awashendeza amadoda sesibuya isimo sathi hayi ilesi sarikwazi lesa saswashendeza amadoda kodwa phela kusho ukuthi noma washendeza ufuna ubheke isimo sakho phela uhloniphise umsebenzi wakho ngoba umsebenzi phela lo usuphethe akusinto yokudlala ukuphilisa abantu phela into kumele ube kuyona specific ungathi uphambi kwabantu ethi hawu hayi simbonile uba hawu yenza ukuthi hawu phambi kwaba hawu iba nendawo yakho nje hawu ihloniphe phela akushiyo kuthiwa ungabi nawe nesikhathi sakho nomuntu wakho noma unaso uyazi phela kunezinto na uphinde uyilungise futhi noma kade uvakashele kumele uhlambulule ugeze ulungise ubuyisele isimo sendawo futhi kahle
Okay, mbukele ekhaya njengamanje ke mosilandele ke bakithi our social media handles ku YouTube, ku TikTok, ku Facebook. We are Ingwane TV. Hamba lapha ku channel yethu ke lapha kuyona ke u YouTube ufike nje usubscribe, ulike, download ama videos ethu bese uyashare ke mbukele ekhaya. Ngalokho ke mbukele ekhaya ungaze uyiwinele ke umkomelo ogama lawo sigodlile kwamanje mbukele ekhaya ushiye nje i-comment yakho, share number yakho hleze uyihlomulele ke mbukele ekhaya ngokwenza kwakho njalo mbukele okwakho njengamanje makhosi akasivayelise sibonge babule emakhaya sinje babhayi sihlangana futhi episode belandelayo babhayi babule emakhaya sendo salahle balandele ekhaya sendo follow and like and subscribe umakhosi Ingwane TV iyasebenza kakhulu ke bafethi niyazi emcimbini yabizwa abaphothulayo abahlabayo emakhaya abashadayo imemulo sithande sonke njengezwe sisebenzisana sabantu abamnyama singaphiki nabantu abampofu nabansundu ekuthiwa abantu abansundu abakwazi ukwenza lokho siyakwazi ukwenza ke Ingwane TV yona esixhasile la ekhaya nase siyabonga ukuphanyiswa futhi siyabonga nje subscribe and like ku Facebook ku TikTok WhatsApp share nje siveze lokho nje Ingwane TV ukuthi umsebenzi wabo uyasebenza sibonge nje sithi hayi senosala kahle nje balandele naye Ingwane TV umsebenzi wabo mkhulu awukho omncane ningabuki yena ngibona ngathi mncane hayi umsebenzi omkhulu la ekhaya yabo phela amanye abantu sebesho awumfana omncane la kanti hayi umsebenzi kusisikhathi ukuthi yakhe umzimba omncane emfishane kanti uthi umkhulu yabona yabo hayi sibonge nje Ingwane TV umsebenzi omkhulu nje siphathele wona ekhaya sisho nje hayi balandele nilandele akumina ngedwa futhi sibaningi isambelile odokotela abaningi ebahambelile abavelile abasebenza sinje qhubeka umsebenzi ekhaya uphakamele phezulu futhi uvela kushona kude nakude makuthiwa uyabizwa phesheya futhi awabizwa yes ake makhosi siyabonga kakhulu nathi Ingwane TV ukuthi sibe nawe nalesikhathi sakho sakwazi umuntu obhizi kakhulu ohleze ebhizi ngalendlela esimanga just lesikhathi nje sisicelele kuwe ukuthi sibe nawe kodwa wakwazi usinikeze isikhathi sikwazi ukuthi nawe ukuze nombukele ekhaya akwazi ukuthi azibonele azizwele ukuthi izinto zihamba kanjani empilweni nasekuhlaleni nanokuthi ke la ekhaya ke endumbeni ke kusetshenzwa kanjani ke bakithi la koNtshosha so babule emakhaya siyabonga kakhulu asinje babhayi babule siphela futhi episode elandelayo babhayi babule emakhaya siyabonga ngibonga